Nginambukele kwi-channel yenu engonqa phambili igama upastor weningi noma upastor wezwe abanye bangibiza ngoqhelane sibuya kwena ngokuyithoba nangokunkulu inhlonipho sixolise kubantu esingakwazi ukubaphendula ngesikhathi bakwethu isikhathi esincane esingekho ngakuthina kodwa ke silandeleni kuyona nge-channel isinifunde nekufundayo sizoze sibuye kunina kodwa futhi ningakhohlwa ukuthi nisilandele na ku-e.tv ku morning show before 8 lapha na 10 to 8 sibe sikhona nakhona kanti ngiyakwazi ukuthi nisilandele kumsakazo umkhona FM lapha kusifulaza uMananga uyakwazi ukuthi ulandele kona ku 98.6 noma umkhona FM 98.6 uyasilandela lapho noma uma ukuthi akwazi ukuthola ku-frequency akwazi ukuthi usilandele lapha ku www.radioapp.co.za bese uyoselect umkhona FM usilandele online ukwazi ukuthola lapha siba khona every Tuesday before 6 noma ke5:30 ila suke sesingena khona sihlasiya amanye futhi wawo amaphupho ngokusizwa kuNkulunkulu kodwa futhi uma ufuna ukwenza qhubeka usilandele kuyona i-channel yakho eNewFlick noma uye lapha ku www.newflick.co.com empeleni www.newflick.com nakhona uyakwazi ukuthi usilandele inkundla zokuxhumana sikhona bakwethu number yami iyasebenza ngango-WhatsApp but lapho ngiyacela ukuthi only if and when it's urgent. Asingene la kuyizwi before sichaza amaphupho amabili amathathu abesekorinte besibili abasekorinte besibili chapter 4 verse 18 ithi ke la so we fix our eyes not on what is seen but on what is unseen since what is seen is temporary but what is unseen is eternally. uNkulunkulu ungabonwayo uNkulunkulu wangunaphakade ungusimakade uyiphakade lethu kodwa ke namhlanje incwadi kaNkulunkulu isitshengisa ukuthi la thina amehlo ethu aswabeki kuloko kubonakala ngamehlo ngoba kungosikhashana so ngizothi namhlanje yena ngani yakwethu it doesn't matter ukuthi how painful is your situation njengamanje it doesn't matter how painful your experiences are ngempilo lokho ngokwesikhashana ngoba siyakubona whatever that you are going through njengamanje okwesikhashana ngoba into esibona ngamehlo but iphakade lethu linguNkulunkulu ngoba siyazi ukuthi yena ungunaphakade noma singaboni lokho esikubona manje sibhene nako okwesikhashana into ekuhluphayo into yesikhashana kuzoshintsha umakoti wakho okuhluphayo izinto zikho right okwesikhashana kuzondlula everything esiyibona ngamehlo iyesikhashana izondlula ngani bakwethu lokho uNkulunkulu azama ukusho namhlanje ukuthi uma ukade uvula umbuko umfanekiso oqoshiwe it doesn't matter ukuthi iphupho liphuphile libi kangakanani but ngifuna ukusho ukuthi whatever embi oyiphuphile njengamanje into yesikhashana ezondlula uNkulunkulu akwazi ukuthi ke ekunikeze amandla okunqoba asingene la kuona ngamaphupho enganza kwethu sokwazi ukuthi sikhulume ngawo la kube la noSandile Mabaso ke wabuza ukuthi ke uyajabula ukuthola umuntu la ofana ke la bechaza ke la omunye obalapha indabuko la ake wababona kuyona nge-channel la wabe sebuza ke la ukuthi ke uke la wabona ibhayi yasazi ibhayi noma iflege kodwa bese sithi iflege ngamabomu ngoba ibhayi neflege into ezimbili ezifana mhlawumbe kodwa ke la uthi ke ubona iflege la engathi laseSwatini asichaze ke la ukuthi uma umuntu obona iflege la sizothi uchaza in details ezokuthi nomunye ophuphe into ethi similar to this one awazi ukusizakala nokulekeleleka uma la uphupha ke iflege lesizwe sakho noma iflege lezwe lakho la upha oluhle livame ukusho la ukuthi ke umuntu ozonqoma ukuthi kade ubhekene nesikhathi esinzima noma ubhekene nezinkinga kodwa uma ukuthi umuntu nje onjengamanje isimo sihamba kahle empilweni bese uphupha ke iflege lesizwe lokho kungasho ke impumelelo ezayo empilweni yakho kanti la futhi uma ngenzeka uphupha iflege lesizwe sakho kanti umuntu wesifazane la ngasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka la ungasudibana nomuntu oyisosha noma oyilunga lombutho wezempi noma umbutho wezovikela ozozama ukuthi ezocela uthando kuwena noma ekhulumise la nodaba uthinta ke ubudlelwane la uma kupha la ukhombisa mhlawumbe iflag futhi lapha ngabe upha ulwesiqwayiso so ukuthi kufanele uqaphele mhlawumbe la ukuthi ngenzeka impilo yakho noma igama lakho lisengcupheni lokucekeleka ngephansi uma ukuthi la bayakhombisa le flag there is someone okushow iflag noma ukhombisa iflag kodwa la uma ukuthi wena uphupha iflag la futhi ulibona ngabe uphawulani lothando livele kuNkulunkulu nokuvikeleka okukhona empilweni yakho nje ukhumbula ukuthi iflag la uphawu la ulikhombisa olusenyiswa isizwe ukuhlonipha nokhombisa uthando lwalolozwe so nawe uma ulibona le flag kusho ukuthi kunothando oluthile oluvela kuNkulunkulu nokuvikeleka okuthile ovela kuNkulunkulu kanti la futhi uma kwenzeka ulibona iflag la mhlawumbe lolu uphawu futhi nakhona olungaphinde lusho ukuthi la
uma ubona ifulege kungenzeka wena uyingxenye yeqembu elinombono owodwa noma intshisekelo efanayo nabantu abathile, noma uyingxenye abantu eninombono owodwa noma intshisekelo ejayifani. Futhi ngasho la umuntu mhlawumbe wena othembakele noma oyiqhenyayo ngezwe lakho, uyalithanda futhi ke uyayiqhenya ke ngalo izwe lakho. Kanti ke la uma uthi usuphupha ke iflege lelinye izwe, iflege la ngaphandle la sewuphawu nje olubi oluvama ukusho la ukuthi kunoqhekeko olukhona mhlawumbe la phakathi kwakho nabathile osondele nabo, noma kulelo zwe lakho lelo kunoqhekeko oluthile, noma kubangani bakho nje kunoqhekeko kunomazwani bakwethu. Kanti la omunye uzothi ke la uvelisani mbokwe angazi mbokwe. Uthi ke la ngibulise phasa ngicela ukubuza noma ke uma uphupha la umuntu oyintombi yakho ngokwasephusheni ekuzalela amawele ngaba kusho ukuthini? La singasho nje in short, uma uphupha la umuntu wakho mhlawumbe ekuzalela amawele, lolu phawu lungabika mhlawumbe inhlahla isibosisi esikhulu esuke siza noma ke ukuchuma nenala ezayo kuloko suke ukwenza. Mhlawumbe futhi la ungaphinde kusho ukuthi ke ungalindela mhlawumbe isimanga esithile esingathi esikwehlele nje mhlawumbe empilweni yakho ongazelele esikhathini ngesizayo. Kanti futhi la ngasho kule an extra responsibility eza kuwena empilweni, i responsibility enhle kodwa kuzoba ne responsibility ezayo mhlawumbe kuwe futhi empilweni. La omunye angaphinde akhulume la athi ke mhlawumbe la uphupha la uyabeletha noma uphupha umuntu wakhe ebeletha futhi amawele. Lolu phawu futhi nalo lungaba luhlo ngasho ukuthi ukwazile mhlawumbe ukufeza ngempumelelo ezinye izinto noma inhloso ukade uzibekele zona empilweni yakho, noma loyo muntu ombona ibeletha uzokwazi noma ukwazile ukufeza ngempumelelo inhloso ezinkulu ekade ezibekele zona empilweni yakhe. Nangu umunye la yena uveliswa futhi la mboko uyaqhubeka ukuthi hey phaswane ngicela ukubuza la uma uphupha inja yakini izala kusho ukuthini? La uma uphupha inja kungenzeka mhlawumbe ubona la inja iyazala, nalolu akulona uphawu lubi kangako, mhlawumbe nombolo ngasho into embi uma kangako. Kodwa la uma uphupha ubona inja inyelezela, thina ngolikamageba sithi inja iyanyelezela, sisho ukuthi iyazala. Uma uphupha ubona inja inyelezela uphawu oluhle olusuke lusho ukuthi kungenzeka mhlawumbe ngekudala ungasho uhlabane noma ube lithola abangani abasha futhi abaningi. Kanti la futhi uma uphupha la inja inyelezela kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kunabantu abathile ohlezi uncintisana nabo empilweni noma abaseduze kwakho futhi, yabo. Kanti futhi la ungaphinde kusho ukuthi ungumuntu obhekene nokudideka ke namanje, noma umuntu ongaqondakali, noma kunabantu abangakuqondi ke wena uqobo, abakwazi ukunderstanda ukuthi umuntu okanjani, ukuthi isima kanjani, yabo. Ulungile la Chawuke yena ke uthi ngicela ukubuza baba ushona ukuphupha izintethe zikunetha njengemvula. Izintethe bakwethu siyazi ukuthi izintethe zingabika izinto eziningi, kodwa nje esingakwazi ukubala la ukuthi ukubhala izintethe eziningi uphawu olubi oluvama ukusho noma ukubika la ubunzima elingabika mhlawumbe ukuthi ubhekene nokudlezi okuthile, noma kuzoba nesiphithiphithi empilweni, noma kunokukhathazeka okuthile ngekusasa lakho, noma umuntu okhathazekile kodwa futhi ungenasidingo sokuthi ungakwenza lokho, yabona. So ilento lesingayiveza ngomuntu osuke ephupha la ibona izintethe. Kanti futhi la uma ubona la izintethe noma isikhonyane ke izintethe eziningi noma sithi isikhonyane in short uphawu futhi lungabika isikhathi esingesihle ongase ke mhlawumbe uhlangabezane naso empilweni, ngoba uyazi ukuthi isikhonyane noma intethe uma ifika zihlala etshani zenza njani zibisha zibhubhisile, noma ihlala la ihlala khona sife zibhubhise. So ngasho ukuthi ke la kuzoba nesikhathi esingesihle ongasho ubhekene naso empilweni ngenxa ukuthi ye nature yazi izintethe lezi. Kanti futhi la uma ukuthi uyintombazane mhlawumbe la ubona le intethe lezi eziningi ngabe uphawu mhlawumbe olubi ukuthi uxolo elibika ukuthi la kungenzeka ukuthi awugculisekile noma onelisekile wena ngomlingani wakho njengamanje currently isoka lakho alikunelisi ngezinto ezithile, noma ngeke uneliseke ngento ezithile mayelana nesoka lakho noma ngendlela elenza ngayo izinto esikhathini esizayo. Asiwabambe lapho kamaphupho kwamanje ngenza kwethu sokwazi sibuye siqhubeke sichaze la singachaza khona bakwethu nasilandela njoba ngishilo kuzona zonke inkundla zokuxhumana. Nisibekezele futhi ngenxa ukuthi isikhathi asikho kahle bakwethu uningi engikwenza ngisesikolweni lapha kunokuthile kwenza kwesikole okuthile nabo ngiyaphothula maduze kunokunye ngapha kunokunye ningi
Kodwa nje uNkulunkulu enisize bakuthi niphuqona mhlakaniphe, ngiyabonga.